mhlambe bafowethu into efuna lesiyibuka abantu bangaphandle akaze besho ukuthi abafuna ukuhamba abaholi bethu abangafuna abantu bangaphandle bahambe. Eish. Yeah. Abantu bangaphandle nje akaze batelekele umuntu thina ibona abaholi bethu laba abakhethwa yithina. Uyabona nje kade ngibona enye video kamfundisi uThula Sizwe Buthelezi. Eish. Ave ngiphoxekile. Eish. Umuntu okuleya level akhulume kanje ahlukanise kanje abantu bebe bexakekile. Yena mhlambe engenayo access yokubasiza noma engenandaba nokuthi abasizakale bese zokhuluma ukuthi kunabantu abagovuza abantu. Umuholi into ebuhlungu ke igcina kungasashiya ukuthi uButhelezi ukhuluma lenkulumo ayikhulumayo kuthiwa inkatha ekhuluma lenkulumo ayikhulumayo. Yes. Okubuhlungu ke kunakho konke ngoba abantu ubuholi masayidonke buzenze ngathi izinto abuzizwe into ezikhalisa abantu kodwa beyazizwa ngoba nakho bugabe ngokuthi umthetho thina abantu asiwazi ngaso sonke isikhathi sihleze sitshela ukuthi sesiwupholile. Yeah. Yabona ukube nje abantu mhlambe bacabanga kancane njengami. Hayi mina bengathi ushe ngifuna ukuconfrontwa nje lento yakhe. Yes. Ngoba angiyazi mina ukuthi yini yenza abantu angazi noma funa kuvalwe wonke labantu lezi intatheli zo YouTube noma funa kwenzekeni ukuthi ubani othatha abantu ababeke eduze kwama interview benga iprepare ukuthi yini edingwa abantu yini edinga ukulalelwa abantu. Sizofika aphi nabaholi abamelele ukuthi basidungela abantu noma basidunge singabantu. Ubani esomethemba ngaso sonke isikhathi usuku nosuku uqhamuka umuntu osebuholini afika ahlakaza abantu entweni abayibona abantu ezobasebenzela. Mhlambe enye into bafuthe singasiza ngoba ekugcineni kwakho konke kuzofika ingane ezikoleni ngoba labantu bangaphandle bafike babeka iphaza shop eduze kwezikole la ingane zethu sonke eziphuma ziyothenga khona. Kwama chips ithenga omakheke ithenga omajuice. Akubona bonke abantu abakwazi ukuthi ingane zabo bayithenga iziphume nayo yonke into ezizoyidla esikoleni. Bancane kakhulu labo bantu. Yilabantu abasebuholini vele abazazi ukuthi ezabi ingane ziprotectekile. Sithini ngalezi ingane zethu ke ezisemakhaya emaphandleni. Zizovikeleka kanjani? Ukube nje kuya ngami ngabe ngithi nje umphakathi awuvela uvale zona izikole. Uthi ayivula mase kuhambela abantu uhulumeni abafuyile.